how many Thabo pastors that are out there in prison? How many Thabo pastors that are inmates and doing more than what we just know about Thabo pastor? That is a security threat to the whole nation. Umndeni yabantu la bahlukunyezwa uThabo pastor ithini njengoba kade vele iqhaqhaza ngaphandle nje. Lapho ngikhuluma bakwethu abangakasazi istory, ngikhuluma ke ngomfana omncane ongqondo ohlala phela abasazozala mcabanga ukuthi eSouth Africa ungowesithathu. Futhi mhlawumbe uyabedlula laba abanye, mhlawumbe umuntu angasangamdluli uShawuke khona inkunzi lapho uShawuke yayibamba imoto zemali isigebengu uShawuke cabani nabasesalima lasesashona inkunzi malanga lapho yayikwazi uqasha ngeconsulting company kube sengathi kule consulting company endaweni thizeni kanti bafuna ukubamba imoto yemali ngendlela ehlaniphe ngayo bazomkhumbula abanye abantu kuthiwa ukhona uShawuke wayingozi ngendlela eyisimanga ehlakaniphile ngena manje ejele ephuma manje kubushwa omunye umuntu athi kuboshwa yena khuluyimanga nje. Kuzoba ananasiya mathi waphuma ngembobo yamasimba lapha lo wathiwa wayibheqa wangena ngepipe lamasimba waphuma ngalo waphumela ngaphandle wakhela imanga lokuthiwa Ananias Mathe, and is one of the famous prisoners that we have ever had in this country, and he's from Mozambique by origin, and uLokhujana uChauke he was from Limpopo. And then njengamanje we got Thabo pastor okuyena ogile izimanga eSouth Africa kanye no Dr Nandipha makudumela lapho uthola ukuthi khona lapha kuma kuchazwa ngalabo abantu udokotela wangampela futhi professional futhi osebenzile as a doctor. Ngifuna ubuke mbukele lapho ngasekhaya ukuthi lento ethiwa ukwaneliseka into ehamba ifikephi, lento ekuthiwa indlala ehamba ifikephi, lento ethiwa unembeza ehamba ifikephi. Into eyenzekileke lapha ka lo Thabo pastor lona ke uphile kangcono kakhulu esejele, waphinde wasungula icompany wazeza njengomuntu ohlala emazweni asako America one media company edinga ama investors, waze waselebrate ngisho ibirthday yakhe esejele wavela esejele evela ngegama lomunye umuntu kwacelebratewa ama investors afaka yonke inhlobo yemali multi-millionaire esejele. Ngikhumbula lapha umuntu owayebizwa kuthiwa ke iFacebook rapist. How many of them are out there? Umbuzo umile bangaki oThabo pastor abasema challenge ngamanje who are enjoying life to the fullest, who don't care, who abangenalizwelo lokuthi baboshiwe ngabe isigwebo sentambo ngoba uThabo pastor njengamacala akwenzayo wathola isigwebo sentambo. Ngabe namhlanje lezi inkinga esibhekene nazo ngazikho. And then he is also exposing the security threat in the whole South Africa. Ayibheke icela mfowethu hayi angikuzondi uyazi nawe nguzondi hayi kodwa mfowethu hayi akusebenze kahle mfowethu angazi noma iphathi lakho noma yini ngibonile ukuthi uyothandaza lapho xhumaxhumu xa uqala ngisho iculo lesonto angazi noma uhambile nje uhambile ningekho niseTanzania nje laphana. Into edala lokho ngizoyisho egcineni ukuthi idalwa yini. Bengicela niyabahlukumeza abasebenzi yabona amaphoyisa omgwaqo, amaphoyisa ama-SAPS, abantu abangabavikeli, abantu basemajele, onesi, othisha, all of those people, they are subject to corruption. You know why? They are earning nothing. They are earning nothing, yet they are protecting the nation. I once said this, ukuthi there is a timing bomb. Leli bomb leli fufusayo ngitshela mina ukuthi disaster eyocisha ifuze ama unrest eyocisha ifuze o coronavirus eyocisha ifuze inhlakelele zango 1976 into the timing bomb that is coming to our country if we don't resolve this nonsense of ukuthi abasebenzi bakahulumeni behola udoti behola amakinati behola uthuvi imali engekho. Bekicele ngakunikeza manje ngithi mina kuboni umuntu nje ordinary uhamba yerenke noma udive ngikunikeze nje 15,000 ngithi nawu cash ngene emotweni nihambe manje nidlule eMantros nithenge nekuthengayo nifike eGoli nibhuka indawo yokulala nibabili nje uwe nje nomkakho. Bese ngithi mina ke ngicela ke hambana ngoLwesihlanu sohlangana ngesonto bese mina ngicela ungiveze usele namalini.
ungangabuya ngisho ukubuye khona ngendlela imali engekho ngayo lo hulumeni okwazi ukuntshontsha yena yedwa azakhohlwe ukuthi imali ivalue yayo isiyehle kangakanani. You don't even have a system to value money ukuthi imali mangabe siluze ivalue to this level, therefore 1000 rand seliyafana no 100 rand. Nihlanganisela into ibe into eyodwa lokho siphathisa amaphepha enqwaba la. Shit man. So that you can tap out to another value of money. Yabona. Now you have over delayed things and you can't even propose those things because you are busy fighting amongst yourselves. Futhi abekade abakhona 500 ohlangene. Abe into abendala. Isi late njengamanje sidinga u1000 ozorepresent u100 rand. Ube iphepha nje lodwa so that people can see ukuthi the value of money have dropped dismally. Therefore we need more systems to make sure that we are able to make more money. Ojele laba bathatha imali zothi abobhesta ngqondo clever laba abandlulayo ngokuhlakanipha into enjekalayo yini na yikho lokho ukuthi nina nifocus eintweni ezizikinga kumanje nimahlakahlaka nje niseyinkingeni anizazi noma niyaphambili noma niyemumva noma kuyalunga noma akulungi. You are more concerned about your political careers more than being concerned about the country and all of us. At the same time, the security of this country has been tested. Kwabonakala ukuthi sigade uNkulunkulu during the unrest, during the lockdown. Kwabonakala sigade uNkulunkulu. Nasuka lapho nenza iphutha nathatha amasosha idingo singekho, nawathatha nawabeka kuma toll gate, nawathatha la gijima emphakathini, nithi ndiclela ama disaster nenze tahola amasarali angcono. Ngoba niziphuphu nina qilibeni sibazi bonke sehlakaniphile kade ngangitshela njalo. Lezibhukubuku lezi nasuka lapho emveni kwalokho amasosha ahlelwa isithunzi so wabona ekhwexela amabhlukwe nemikhabe emide ewuphondo ekhwexela edla amapa ayiacha no Coca-Cola. Amasosha, the highest ranking people that we should be most respected in this country, they were exposed that they are so weak and we may not fear them one day. And amaphoyisa, they are doing a wonderful job, but they are not enough. They are not earning enough. They don't have money. They don't have nothing. That is totally wrong. We love our country. We love ourselves. We love our life. We don't need this. We don't need any more conflict. Can you please avoid the conflict? Amaphoyisa namasosha amaphonesi abantu abenze essential abanalo ilungelo lokuteleka. Amaphoyisa wanalo ilungelo lokuteleka kodwa atholakala seyidubulile, atholakala seyikhungile ngenxa yekweletu, abakwazi kuganwa, abakwazi kwenza lutho, abanamali, bahola amakinati. Imali nengaka nokwazi ngisho kuyintshontsha. Nehlulwa yini ukuthi nje minimum yephoyisa 25,000. 25,000. Oh nurse banokolo uthuva usuku nosuku lapha la lehlobo zenu. Kodwa nina you can't do that. I'm so concerned. Oh Tisha, they are the foundation of the future. Oh Tisha baneyinduna bonke basola ngisho imali ye makeup bane stress, bane pressure among themselves. They can't buy a luxury house, they can't buy a luxury car, they can't do anything, but they are forced to work and they have more time. They are not even allowed to have a side hustle as a result of rules and regulation of governance. So what do you call that? What do you call that? It's nonsense. You are failing us. You are failing the country. Therefore, we need to take it. Hambani lando Thabo Pastor. Kube uya ngempela. Hambani lande uNandipha Mandundubele. Dr Nandipha Mandundubele. Kabefe nje. Kabefe shambe. You must protect this couple with your whole life so that it reaches the time where they tell the truth to the whole entire South Africa who was behind all this nonsense.
because akwazi ukuthi khona isiboshwa sikehla esingeqaka lula kanje yana in the highest ranking protectional services in the country as a result of ukuthi kunabantu abahlangene nabo abayizikhulu zamajele abahlangene nabo abawongqongqoshe abahlangene nabo abawosopolitiki. All those people must be exposed and must be exposed by them. Nizohlulwa izwe liphuka kangaka elimjondo lama-toilet avuzayo odala salama oTanzania izwe liphuka ngalolu hlobo kodwa nihlulwa ilona ukuthi likwazi ukubamba igebengu enzima kangaka. Nina niphilela ama-talk shows nje. Bheka icele nje into eniyaziyo nje nina nalensushela lomfana mncane lokwalena lokho ukuphetha amajele. You are nothing my boy, you are nothing my boy. I'm telling you now. Lokhu Ronald Lamula, you are nothing. Wawuphaphela nje ukuthi uyokhuluma ngaphandle lapha kubosha uzuma laphana uja uyokhuluma khona uzama i-political gaining nokuthi you are scoring for the points so that the president must not remove you. The president is supposed to remove you long time ago. You are doing nothing there. You are sitting and babysitting all the criminals that are within the correctional services. Bastard. Niniflya mahala and fly udot niyale phezulu emveni kwalokho again buyani nabo bephila labantu. We don't want crime in this country. As the president of the Bhinqa Nation, I'm telling you, we want Thabo back in prison. We want Nandipha in prison. All of the criminals must remain in jail. Not this nonsense that you're doing. You are failing our country. How can we get investors in a globe where we have no proper security in this country, where we have no sustainability in this country, regarding the security forces, regarding the essential services? Government people are earning peanuts as a result of your nonsense, while all of you, Ninama Plus, nonke, Magneziwa, Lendektiwa, lifestyle audit. Ubani ongaphumelela kini oyedwa nje kuholwa malini lapha ekhulwini kahulumeni njoba nonke ninamaplaza. Ngithi ke mina mabhinqa, ngithi mina ningizima Afrika, ngithi abantu bakobaba fana nilazi leqiniso, lazini ngempela futhi into esifela kusasa leyo. Timing bomb. Government workers, they are earning nothing, all of them. Kufuna uqhama ngengane zabantu uNkulunkulu wami. Ngisho kusebenza ko supply chain ukuthi abantu bana gcina sekwenza into esangene yeshembe. No, we are becoming a corrupt state because corruption is authorized by government. Ungaholi lutho wena usele ngisho imali umsebenzini u20 rand okugibela etaxini qhamuka umuntu athi uzokunikeza 1000 unganqaba. Kanza kwethu, we must be honest and be truthful to ourselves. The time for change has come and the change is now.